Mabaso. Hey, Mapholoba. That's all. Hi, Mabaso. Mapholoba. Mabaso. Insizwa yasemsinga machatha ngelanga thina sibe sichatha ngophondo lokukhatha. Nkabiyami, qadi futhi ungitshelela, are you ready? Ayo no lady. Oje phela wena uzwa le phansi enkadla wena. Everything ngithi ready mfethu, ngisho ukuthi mfethu asibangene mfethu siba entarishe. Nkabiyami, uayo no lady bangene nini la? Obani? Hawu, ungitshela ngo-ayo no lady, kumele ngibuze wena ukuthi obani abangenile la. Hayi Nkabiyami, awungizwa kahle yabona into engiyisho la ukuthi ziyakhala njengamanje. Bakhalelani? Ngithi asihambe. Bahambe bashonaphi? Uyabona ke manje Mapholoba. Uyabona Nkabiyami manje ukuthi uzongidina njengamanje. Lapho mina ngikabi ready mina ukuthi ngane njengoba usunganisa unwabu nje. Wenkabiyami, awuchazele mina kahle. Wasugana unwabo washiya human being. Ubashiyelano olandisilwana wagana unwabo washiya amatshitshi kwaZulu. Washiya amatshitshi asemsinga senkandla wazogana unwabo wena. Hayi futhi azukuthini? Ngiyalahla ithawula la kwena. Uthi ulahlela ithawula la kumina ungiphonsela ngethawula. Wena uzogeza ngani? Uzogeza ngesaka lama orange. Ngelempuphu. Umesiyonungileyo. Ukhala makhabete kwamakhabishi. Uyabona la kwena Nkabiyami cha. I give up. I give up Nkabiyami. Hayi Nkabiyami. uJohn Cena wathi mezongena edlingini ezola noUndertaker. Ezola noLandy Orton before bamshaya ngoRKO. uJohn Cena don't give up. Noma kuthiwa umbambe kanjani uLandy Orton, uJohn Cena doesn't give up. Nasemabhande nakho ubhali uJohn Cena uthi don't give up. Don't give up. Uyabona ke manje into soyiyenza Mapholoba. Uyabona into soyiyenza Nkabiyami manje uyabona njengamanje. Hayi. You can't see me. I can't see you. You can't see me. Nkabiyami. Again usijava lona. Wena lo Mapholoba I can't see you. Hayi. Don't give up. You can't see me just like John Cena. Hotseteretse. Mathani. Nkabiyami, uyabona ke manje asivele siyivale ngiyabona isenze cha. Asiyeke lento manje. Vala isicapha la. Sihambe. Yikho lo muntu. Nima kanjalo ke Nkabiyami. Waze njani manje? Nkabiyami, angithembi lento le. You see this? I don't trust, just like condom. Trust issues, just like Drake. Mana lapho, ngiyabuya. Hey! Mana lapho. Stop sign. Don't go. Just stay. Hey! Mapholoba. Mapholoba.
Angiqala sengalama. Hayibo. Wemapholoba hayibo. Ngibheka inhlabathi le emadlebeni. Hey, efana kuvela August nje intula engaka mfethu. Kwenzakalani uqhamuka ubani ukushayile emapholoba? Simlande njengamanje. Ubani ukushaya? La ekhaya sambile phela siyohlola esangomeni. Isangoma safike sathi kithi ukufa kusemnyango. Ingakho ke ngiphuma ngewindow. Ngibalekela ukufa. Ukufa kusemnyango. Waphutsha emnyango ufile. Hayi Nkabiyami asambe manje sentini yasimemeza manje yasimemeza sentini asambe. Hayi kodwa uvela kuwo mabhinqa mfowethu. Mapholoba nkabiyami. Hayi, asike siyohlala nezinye izikhaya la ngaphandle. Hey, sanibona, sacela subscribe phela. nkabiyami mngani wami nkabiyami mngani wami asiye goli siye ekhaya nkabiyami mngani wami nkabiyami mngani wami asiye ekhaya nkabiyami Mabaso Mapholoba Mabaso Mapholoba nkabiyami. Baba umzila wakho wena wathi uphele lapha. Imoto zakho ifunana emzileni wami. Angifuni umntwana wami. Baba ungangiphophi wena. Imoto zakho ngithi zingena emzileni wami. Ngikuthebule mina. Hayibo wena wathi uzazi uhamba uthina. Kodwa into afuthi uthintshwana. Hayibo wathi ungibangisa kwenzakalani? So layisha ngenkanda aphi imoto yabafazi le woza Sandton hey wozani yahamba le moto yeSandton woza khuluma nguzwe Hawu mshayeli. Ya mfana Besacela ukubuza itekisi leya eSandton. la ke lapho uzwa ibhasi libhala kodwa ayibona le moto yeSandton hlale ngimemeza mhlana abantu eSandton ngelani phakathi emotweni Liphi ibhasi la? ibhasi awuliboni yena abafana ngathi nesikhathi sokudlala ibhasi leli Isiyaya le. khona usiyaya wakino nje wena mfana ngelani emotweni Quantum. Mshayeli imali. ini Itekisi. leli seli nomnikazi walo uma kufuna ukuthenga ikhumshona le kwaToyota ayila ngenene emotweni Kuyadelela lokho mshayeli. Wozoshayela. sebenza abafazi la ngene emotweni ngiyabheda nina ayivani Nkabiyami. Uyalibona iwashi liyashayina mfowethu uDiamond njengolihana shine like a diamond. Igolide stilo magolide. Kodwa Nkabiyami sothi mesifika eSandton ngiyakutshela wonke umuntu uzozwa thina. Uyabona mina nkabiyami wona sothi uma sifika lapha yana singena bathi lento le inlento grand entrance. Wamshayeli ngithulukile mfowethu itekisi lakho leli ubolifaka iaircon imfoka baba. nibanga nanomsindi imali angabhadala ukubhadala anikhiphe imali iCovid yashala asinamali libele ukuxoxa nijabule kumnandi kini Akancwadekile umfowethu akancwadekile. Kumele afaka ama-aircon asibheke la. Njengo Edgar uyamazi uEdgar uthi uma ungena khona kushisa uzumoya obanjani. Wemshayeli kunalento ekuthiwa udevelopment. Ufuna ngiphinde Development. manje udevelopment wenziwa Ngabhuda nkabiyami. ayizeke imali kwena imali ngitheni la Nkabiyami? Basibabili Sandton. Babili Sandton. Babili Sandton. Abiye Sandton.
Fana hey zasho ingane zabe suthi hariye. Hayibo yini akwazi ungixola kahle kanti na? Wesisi Awukwazi. angizange mina ngathi ungabi nama feelings. Ubulawa umjolo uyakunyisa umjolo usena ama feelings noma siqhweba awuseze ukuthi sikhuluma nawe. Wazenza uBaxtina njengoba usimende oshawa yilanga yini inkinga yakho? Wowesixhobo senyoni waba utelefone impela. Wama nje. Thatha nansi imali ubloody swine. Say what? 2 Sandton ungabi nomhobholo sesentini. Ha ungathi mawuphelele Alex ube nomhobholo manje. Yabo sisi la bayoshadwa ewona lamanye kusho. Yaza bosisi la. Akuzwa lo. Akanzi singamabhinga una Sandton number no 3. Ay. Khona nisamlindile. Okay, kulungile nobambe landelayo mina ngiyaqhubeka nendlela. Ngeke ngilindane nani nisebhizi. Lapho uthi ayikumali akuthi kufanele ngincenge phela. Oh, ngafo kuncenga nani. Uxolo bagibeli. Leskipa ngathi ngigqoka iskipa ade ngisigqoka izolo la sinuka amakhwapha ngicela ukuke ngiyoshintsha nje ngoba sengifikile vele endlini. Sathi uyoshintsha leskipa baba. Jesus. Hello. Baby. Bankile di brake pads, safety belt, gear, strap wheel sile kwa, worst parts, and brake. Hey. Yeah, kisa malam firfir, baby, kisa malam firfir. Gio, fixa, thalus ajo. Ufixa wena. Fixa, firfir thalus. Wakotse. We mama. Bastard. Ya, kanti ukhuluma iqiniso uyabona. Ukhuluma iqiniso yena sho ukuthi kahle into eyenzekile ukuthi yabona icarburetor isuke yaphazamisa iwindscreen shoot manje kwase manje kubhamuka amatayela uma uvula iwind. Unjenze fix. Inganekano weMabaso. Angithi uyabona ipika njengoba iconnected lapha ngithi amp phela ihamba namathayela. Umuthi yaka left phela ivolume yona iyakhuphuka. Fix wait. Uskata fanele sentence. Let it phone. Ngaso khona mfazi wami ngakhulu let it phone. Yeah. Yes baby. Rujeti the brake pads. Yeah. Wait. Give me fake time yake. Ngifuna Ushintshe mshayeli. Ushintwani me. Beningabhatali funa abanginiki naleyo mali ngibhatalele Edmos. Napeta nina. Ngijabule kumnandi niholile namhlanje ama 350 angenile. Sentini wena futhi. Lesentini. Wesisi wena. Uthi senze njani ke ngoba wena undizisa imali phezulu. Singamajuba manje thina. Yasizwa lo. Hayibo. Hey, kude kahle. Mapholoba babona ke manje Mapholoba mfana. Ayimi itekisi. Wamshayeli ulahlela imali lo sisi lo. Wenzani? Ulahlela imali. Usisi lo ulahlela imali yami ebhuthini. Hey lo sisi lo. Awuyilande lapho nkabiyami. Wena sifana abanisa lento yakho. Nexabanisi bawasisi. Uyayithola nkabiyami lapho. Yabona wena yena into umso Bob Mali le yona. I killed the sheriff. Sisi uphakamsela sheriff la. Hawu. Yaslo. Hawu. Asikhipha kumuntu wena futhi sikumuthi ejoli. Manje lapha siyakhona mfowethu kumele siqaphele. Oslay Queen lapha. Akumelanga ukuthi sidlale nawo. Ya wona. Kodwa nkabiyami anginanto. Hayi, kuleka wena uphethe mina. The love doctor wena. Yabona? Yabona into ngami mfowethu. Ngiyabona ngithi hello. Buku zonke. Ngithi hello ngala. Wenkabiyami. Sengicabanga yena ke lo mina mfowethu. iGodzilla. Hayi ngicabanga yena mfowethu. Awuyawe bhuti iGodzilla. Ayisala bhuti into neGodzilla kumlanda. Ngidedele mfowethu ngeke uye. Hayi hamba bhuti hamba nkabiyami. Hayi uthi sinale. Sacela ungishiftele sisi. Akusikho kagogo wakho la. Askisi.
Hawu, uyangizwa ngithi mina ngizwakali. Hawu. Kanti lama headset kanjani mama? Uyangizwa? Futhi ufunani la kimi? Ungifunayo. Oqala kwazi ungiqhwebele bese ngiyangithuka nobhuti wakho la emuva. Kuyenzakalani? We mama. Wazwa muhle mntana omuntu. Uyazi ngiyasola nje mina ukuthi lapha emazulwini uNkulunkulu methi khona ingilosi elahlekile sengisola ukuthi wena. Ex yakho uyafona. Ex. Hello. Ya wena nsha. Ya swine. Ayinona wangiphula inhliziyo wena. Wangifanisa noLily Whale Broken Millers in the world. Ini? Lalela la wena ex. Uyazi ukuthi ngifisa sengathi ungalunywa yinja yamasotsha. Ubiza iambulance izokuthatha ifike ishaye kube neaccident ushayiswe yitruck lo ambulance ilahlekele le emfuleni udliwe wofish udojo wofisherman maybe kuthola ofisherman basithengisele ifish likathini lelo fish likathini ngihambe ngiyolithenga ngilipheke mengisathi ngithi ngiyalipheka ngivele ngiphatha ubuthongo ushe lapha ebhodweni bese ngithi ngiyavuka soshile ebhodweni ngihambe ngiyokulahlela edustbin udliwe isikhokho udliwe izinja zidla isikhokho nazo lezo zinja zife zibulawa uwe njandini. Bese kuphi mama? Mama kimi imncane kangaka nengane uzongibiza ngomama. Kahle bhuta ungitshele la asicale nje la. Uqala wangiqhaza nje kabuhlungu kabi nje lapha. The next thing uzofuna ukuthi mina ngikhulume nawe. Ngikhuluma nawe bhuti ngikhulumani? Lalela nkosazana uyazi lana ngiyabona impela ukuthi uNkulunkulu impela ungifonelile ngisemaphusheni wathi kulahleka ingilosi emazulwini. Awume kancane. Ngisolwe ngathi wena. Awume kancane. uNkulunkulu wenzeni? uNkulunkulu azafonele wena. Nginje azongipha into enje efana njengawe. Awubuke nje unoka kwayimbuzi nje ngokwakho ngobrandwood nje. Angiunderstand kwenzani nga. The next thing uzofuna la mina ngikhulume nawe. Awuna ma manners. Wangiqhola nje kabuhlungu. Uzongitshela ukuthi uyangithanda. Hamba nobhuti wakho ngizonukisa itekisi. Yenzakalani ngani? Wenzani? But awusuka la kimi ngele cover lakhe ngazi ukuthi wayithenga nini. Suka phambi kwami. Suka. Mama. Ngicela unginikeze. Ngisacela amanamba akho. Namhlelembo uzofuna number futhi. Driver we, angizohlukumeza bhuti. Ngotshela bhuti lo nuka imbuzi uthathuke phambi kwami. Akasuki unuka imbuzi la phambi kwami. Ugold yena lo noma unonsense wewash. Dala saza ama gold thina into eqokile. Saza ama Rolex. Ufake nice skipper nje seyibhube izoba uqokeni. Hayi bhuti la phambi kwami. Hayi cha. Mapholoba. Wena nganona mamenas uyasusa nje. Mina? Wemshayeli lengane iyasusa le. Wenzani? Uyasusa. Wenzani? Hayibo ngenzanga lutho phela mina. Uthini? Ha! Uthu umshayeli itekisi lakhe liyanuka. Kodwa ngishongo. Okay. Nkabiyami. Uyasusa lengane. Akaphumi mshayeli. Uyasusa. Hayibo ngenzanga lutho. Ulobhutwana kanti nijayilana. Hayi lokhu nahlukumeza. Hayi ngeke. Hayi ngeke ngiyaphuma. Hawu ngeke ngiyaphuma. Insizwa mayifuna amanamba uboyinika. Uyeke le ntambo uyiqhenya. Wena uhlalelela uyabuka nje kuphela awusubscribe. Nkabiyami. Mfowethu. Hayi, akusibona ububi lokho. Angibazi ububo umshini. Yebo le ndoda akusho umnyama lobu mfowethu ingaphansi kombhede. Mfowethu le ndoda le imnyama ngathi yilahle. Mfowethu yabona mfowethu kushuka kuthiwa yabona emehlweni kaNkulunkulu akekho umuntu omubi. Hayi la impela ukhona. Cha mfowethu lo muntu
Ngendlela amnyama ngayo ngathi cha udaya ngisho nobuso usebenzisa udayi. Kodwa ngathi brand ambassador yobubi. Wethu ngithi mina ngathi ihleza lombili elishile. Yabona le nkabiyami ngathi ikhule vele iphuza umhlonyane nje. Hayi umfowethu. Hawu. Wakhumula isikole. Ngiyabukela iberete Nkosi yami. Hawu, ngendlela emnyama ngale ndoda ngathi ifakile ebusweni. Nkabiyami impandla ngapha mubi mfowethu combination ongayazi. The black Dr. Phil. Hayi Nkabiyami. Engangithi ngimubi Nkabiyami kanti khona ngibadlisa ngamapayipi. Wethu ngiyasola mina ukuthi noma izingane esasemncane izingane idlala kwakushaywa yena kuqala. Phela wayedlisa mayedlisa stick sweet wena bhuti kuthiwa munyamani. Hey, wayidlaliselwa kude. Amiswe le, ekudlaliselwe kude. Kodwa wena uyambona yena ukuthi ilokuthuswa ngayo izingane. Mayiqala iganga ingane kuthiwa sobiza umalume. Cabanga nje uNkulunkulu mekuthiwa uyakuphanisha ukuphanisha ngento enje. Hey, ingabe wenzeni? Nangisibheka. Suwenzile umsebenzi. Sumnqumile lo muntu. Ngoba lo muntu uyena obenqumale lapho isa nomfazi wakhe. Bekulula nje ukubulalisa ngazi abasanga esikhali. Ulalo gogo. Bengathi kudala silindele yakho qanyawo. Ngisho nomakhelwane ngimbonile ngithi mangiqeda la eTexini zoshona kuyena. Ngoba yazi namhlanje ngidelele kakhulu eTexini. Kodwa wena Bangehle bangenyuka abafana bangangizwa. Ngiyathemba lo muntu usunqumile and nasibonela i-chat line mfowethu. Scream for help. zakhe zomzimba ungayiniki izinja ngifuna ukusebenza ngazo namhlanje. Bangale njengamanzi ophuthu. Ngiyodilika nabo ke labafana. Help! Apa kapya? Hey! Run. Go. Phela manje yabona manje ungene phakathi eSandton utheshike. Baby, wazi ngizwile ngeSandton. Lalela baby. Africa Mall. Hayi bo dali, yeke indaba zo Mall of Africa. Yonto leyo into outdated. Yabona manje uphethe uZulu man with some pops. Bathi some powers wena dali. Amadoda amaZulu ngiyawuthanda kabi. Wane class. Ngithi babazi. Ngiyacela phela mama. Hawu, impilo yakho wemama ngeke iphinde ifane. Sho nje? We, Nkosi yami yabona labafana laba tebhisa ababhluke laba lokhu jola nabo laba. Akuthe. Izinto zimanje ziphahla. Kabiyabo. Thula engazathi ufile mkaze. Ya mfowethu uyabona la icebo elihle kabi leli. Imali eningi la eSandton. Uload accident fanele uzophuma wonke. Lala mfowethu ungasavuki. Uphethe lapho ino. Letha kuzophuma amagwebo mfowethu. Mana angangibuki. Buza. Hayi mama sale emontweni mama sayi. Hayi asibashayisanga labantu laba. Hamba babheka. Masanyakazi kabla yes masanyakazi. Bana kanjalo. Good. All right. Put. All right. Put. All right.
Mana. Ayazenza kanjani? Ushaya ngo CPR, CRJ, o CPF ajabona ungibambe nje. Hayi, musuqedile ukwenza lo CPF journal. Ngicela nami uzongenza ungiqabule. Hayibo. Nami ngiyafuna ukuqatshula. Hayi mama. Hawu mana. Hawu wesisi. Yabona wenza? Nawe uyafuna. Buka manje sesiluza amamiliyoni manje. No kiss kwa lapho. Wona nkabiyami. Buka nje. Mfowethu. Anapeta nina manje. Manapeta mani. Mfowethu. Kodwa nanka bami uyabona into oyenzayo. Wena besothola amabhiliyoni namamiliyoni kulot accident. Shayiswe esentini mfowethu. Uyazi mawushayisa esentini iziningi kanjani imali ephumayo? Sami. Uyaphetha wena. Nangu umuntu. Vele uyeke. Abantu abasiboni mfowethu. Asikhambe. Abasiboni abantu kanti. Uyazibona lezinto lezi ukuthi zinjani mfowethu amayelo. Mfowethu, ngithi mina singasachithi isikhathi. Phakathi Ukuqala ba. ulanda muphi? Mfowethu webhwini imhlophe. Hawu doti. Mangilandela. Awu sweet dotela kashola qisha umqabaqabi igqabi levinika. Hayi uyabona wena mntakwethu. Yazi into okazi mangibona wena nje. Awu ngavela ngabona ibrand ambassador yokudla. Awu Nkosi yami, yazi wena ungishaya ngaphakathi okwelakhi star. Ungishaya ngaphakathi. Hey ukhipha ne-idol ngaphakathi kwami wena sisi. Kodwa yazile mangingayinwebi wena dadewethu. Angifuni ukuba mude njengomngane nami lapha yabo. Mangivele nje ngibe mfishane nje uyangibona nje short dark and handsome. Yazini bengisho nje ukuthi yazi besacela nje ukuthi phela ungifaka enhlizweni yakho kopilungu. Kodwa akangifuni ukuthi ngikudecide. Yabona mawukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi ungikhiphe. Vele ungikhiphe ebumnyameni. Sorry, who are you and what are you doing? Who are me? How old are you? Like, what's up with this? Like, what is this? You can't even take care of me. Do I look like your type? Way. No, but think my type parker. Like, oh my goodness. You messenger. I am done no more. Yes, I can't deal. No, this is too much. You have a pink comb. Like, I don't understand what's happening with you. Hey! Mabaso. Nkabiyami. Uthi? Ziyakhala ngale. Hawu, Sandton. Wakhisha. But who are you? How are you? How old are you? Ngathi cha bona la. Ngeke mina. Isikole ngasigcina kudala. Awungena. Yakhona wena. I got a bad feeling about this. Awu, gegele Ntombi gegele. Akunantombi engaqoma insizwe egqoka igusha ithi nesigqoka ubrain hood nekhavela sikhona. Dudlu madolo kanyoka ngithukwena kodwa ngithuka le sheni efake oyigqokile. Awu, nongena gusha uyangena esentini kanye nothanda ukuthenga igusha uyangena eSmall Street athenga igusha. Awu, nongena amazinyo uyayidla inyama.
kodwa nongena basket uyangena emarket awu by 2020 my coronavirus sanitizer yomphefumulo wami awu mas quarantine inkosazana mina nawe senze lockdown ngoba nje ubheka icele engasiphazamisi kanye no Ramaphosa engasiphazamisi me and you ride or die forever kodwa mntana umuntu uyazi ngokuthanda phambili ngoba emumva siyafana uyabona ndothi noma ugeze eshaweni mina ngiyobe ngiphuza insila yakho uma ugeza lapha edilenini ngiphuza insila yothando awu kusho mina indoda engenamali kodwa ithenga isakala empuphu uMapholoba umashiya amahlathi azoshumela insizwa yakhe nginkomo ngenqindi futhi yaphinda futhi yahlinza ngerezi. Excuse me Makubani, are you talking to me? Ubiza mina ngoMagubani uMapholoba mina. No. Excuse me Makubani, are you talking to me? Wena ntombi yaseSandton uMagubani wakabiyami le ntombi singibiza ngalensizwa kumzini weinsizwa le welele uqatha nedlozi we mama uMapholoba mina ungangibizi ngoMagubani yayibona le ndwange ngigqokile isikweletu ngeke uzulale nakini mogqoke lento le ungahamba uyophatha all weekend. Okay, uzengothando uphethe iva slap le yini ukhohle ukugeza ekseni ucabanga ukuthi mhlawumbe ngitype yakho mina ntawuna umuntu ngisula ngalo ithawula leli ngisula ngalo mengiphethe umjuluko insizwa yonke insizwa yangakithi iphatha ithawula mayihamba emgaqweni ukuthi ingajuluki ithandeke enina nisula ngosovethi mina ngisula ngethawula lami lesikweletu ke naleli thawula right ke julukela le bhuti ngilinde uba la Mapholoba ubani ku Uber driver. Please don't forget to subscribe. Yeah, let a nigga strike a pose. Like he cannot modilo. Lights on, come action. Real nigga cannot roll. Let a nigga do the fix. And my swag is on flick. On my left hand, I got a chick. Yeah, I'm about to take a pic. Ay, mama, hi, yeah. Merchandise on flare. Man, who got a sauce? A real nigga got a sauce. Now they hating on me. They wanna see me in the grave. They wanna put me in the casket. Cause a nigga got a sauce. Man, it's all about the swag. Pull up on like a gang. Man, it's all about the swag. How far is the Uber? Let me try to check. Actually, the guy is 4 minutes away. As long as I'm not going to spend my money. Yeah, me too. But then today, guys, I'm so tired of seafood. Can we have like ribs or something like that? Oh my goodness, that's, you know, I just okay. Anything, guys. As long as I'm not paying, I'm happy. Nkabiyami ngendlela engikhathele ngayo mfethu ngathi singathola indawana nje la sithuphe mfowethu angeke hey madoda ha le ndawo mfowethu ubuka isihlahla leso la isihlahla lesi siko Los Angeles lele ko America le oh yo yabona nje Nkabiyami hayi cha asithuphe nje khona lawo la Nkabiyami ebolo nto asivele sithupheke la asoke umadoda Nkosi yami hayi kanje ngejoke hey Nkabiyami wena hayi impela le ndawo inhle ngempela futhi ngithanda amabhilidi akhona ngendlela aqhubezela ngakhona ngisho no good morning uyakwazi ukumusho kahle uhlezi le phezulu eoffice hayi ngikuzwa kahle Nkabiyami kodwa ke mfowethu khona into engayithandi uyambona ugovernment uspenda a lot of money to invest in building here uyangizwa ukuthi ngithini phela sengisho ukuthi ugovernment ubhizi udlana nemali kodwa thina la eSouth Africa asinayo iNational Anthem music video sidinga imusic video siyi-country ezodlala ku-channel low naku-MTV base naku-Tlays. Ngiyakuzwa wena Nkabiyami ngiyakuzwa hey kodwa Nkabiyami hey asingayishaya indivu indaba yokuthi hey yinhle le ndawo Nkabiyami yinhle le ndawo eyibuka abantu bakhona bahla abantu bakhona bagqoke kahle uyabona wonke umuntu la unezimali zakhe unezimoto zakhe banemizi yabo bonke labantu awusho wena Nkabiyami wena uyithenga nini imoto hayi hawu mina ngeke ngiyithenga imoto Nkabiyami ngobani Nkabiyami uyazi ukuthi mina nginemoto njengamanje ayibonakali invisible uthi kungani wena umfundisi mosushonile eseshumayela lapha phambili epulpit athi
imoto kamufi isifikile. Chaza lokho. Imoto yakho ifikile izokulanda. Shuthi kunemoto engabonakala ehambayo kodwa ingabonakala. Shuthi wena uzothi mosushonile bakunike yona lo monto. Angazi unika amadlozi noma unika ubani. Kodwa kunemoto ephumayo bayililisa. Hey wayishwa indaba nkabiyami wayishwa indaba. Kodwa nkabiyami hayibo cha. Asithole noma mhlambe amabhayisikili ana uyabona sishove phela songena izingane phela yabona silift izingane uyabo so elevator vele masiloko siyo yabo siya elevator ama levels so ngena mhlambe sesingena nangekhumbi ikhumbi elibovu hayi cha hayi elibovu so vele vele sothengela imhlophe bakusho elibovu liyabiza phela mina nkabiyami ngayithenga imoto uyangizwa ukuthi ngithini ayithenga imoto anginankinga nemoto mina ngayithenga uMapholoba kodwa manje nginewali yami abantu bangithanda ngihamba ngenyawo abantu bangithanda ngidunusa mengihamba ngiyibhinqa ngiphelele nje njengoba ngikanje angeke ngithenge nje imoto abantu basangithanda ngihambela ngenyawo hayi nkabiyami uyayilahla wena nkabiyami uyabona lonto uyazibona umude kanjani uyabona uCarlton Center Sandton nkabiyami wazi kahle ukuthi noma kunetha la imvula iqala ngawe ifika mina kumina after hours iqala kuwena imvula ube manzi iqala kube manzi mina after uyabona ngisho nobisi nkabiyami uyazi ukuthi uma uphuza ubisi hey lehla njalo ke lehle ligudle ngala short left short right loti imhlali ifike eswini ifika selenze njani ngase lona ubisi sokwamazi sengisho inkomazi uyangijwayela siphuma kude kangaka mina nawe sihamba amatekisi lapha sisishana lensizwe eminyama le ebefuna ukushaya manje ngoba sila ufuna uzongijikela ngoba sisesentini manje soqakwa igama ukuthi sisesentini sofuna ukungijikela uyazi ngakufumbathisa ngenqindi njengamanje shathani pe ngakushaya mina njengamanje wena uyakhohlwa ukuthi umfishane ugogo wakho uthakatha ngawe njengoba umfishane kangaka nkabiyami futhi no lezi qathulo zakho lezi uyifasa umile hawu nkabiyami nkabiyami wangigudla kangaka manje ungenapho fuseko hayi nkabiyami ukushiya fuseko hayi kodwa nkabiyami phela hamba ke vele hamba mngani wami ngiyadlalela mfowethu manje uyadlala asambe mfowethu ya ubukanjopele lapho ubukanjopele lapho azwela nkabiyami hayikhona udunusa lapho uyabona futhi mangiyithi naso-ke boputi ninjani hey na ukuthi live la kaza sishayize phela ukuthi live la unkosi yami madoda sorry puti wena nkabiyami sala wena sinesiphuzo siseqopheni eliphezulu kakhulu ibhutam food khuluma nathi ke nkabiyami khuluma nathi ngiyacabanga ukuthi amantombazane ngayithokozayo asinamali izinto lezi into esothenga qonda kithi mfowethu qonda kithi asinamali izinto lezi ngidluleke yekudleni ke manje yekudleni manje oh ya kunemuzi manaka mfowethu mana nkabiyami umfowethu la uthi musli angitshela kanti umusli akuyona le ntombazane le lephayo lethi new age maplay ngiyayazi lo ntombazane le ntombazane engazwani neinwele ithanda imphungu ngiyayazi lo ntombazane no it's a musli uthi kunomuzi wena mani wethu human trafficking wena uthengisa abantu madoda sidayisa ukudla la ekhaya sithengisa abantu njengoba ngisho nje ukuthi imusli musli ukudla hayi sala usunginika ke lapho uCashpan Fest ngilongifake ekhaladi lelito aka lapha
Madoda ngiyabona ukuthi is not make sure. Ngikubekele phambili. Mase kuzoba ibhega eno cheese no tomato sauce. Uthi lapho uthi uthengisa ubheka. Ilansizwa ngenyanya kabi ubheka. Ngumfowethu. Liyansizwa ngalankathi kuudwendwe lapha emsini. Liyansizwa le yangithathela intombi ngibhekile. Angifuni kabi liyansizwa ukuthiwa ubheka mina. Bengaseqhamuka njengamanje ngoyiginqa phansi ngesandla. Kufanele iginqa. Angifuni kabi ubheka. Ngokuthi uyangithengisa mlethela mina ngizomshaya. Hala. No. It's a burger. Uthini sisi uthi sibhekeni wena sisi uthi sibheke ini? Usitshela ngolukhu ngesilungu uthi sibheke. Ngikhuluma ngobheka wena sisi. Waza lo sisi wasesentini. Asitoliki izulu uzolimala udemene. Hayi madoda ningitsheleni. Nizothenga noma mhlawumbe kwenzakalani la because nami ngisemsebenzini lana. Cha madoda yimini manager la kule ndawo ngixazulula zonke inkinga izabasebenzi ezama customer. Manje bengithi ngize la ngizoza ukuthi inkinga ekuphi. Nkabiyami. Ngibona nje sengihlezi yaje. Le ndoda ithi mina imanager izosiza thina. Imanager uma ngangiluma lenja menayo. Cha madoda ngimanga nenja. Ngisho ukuthi mina ngimanager, ngumphathi wabasebenzi. Shuthi inje yakhe seyafa seyisipoki yakhe seyathakala. Lokho siphathisa ngenhliziyo. Ngoba sazi lutho. Ngesingisi konje kuthiwa one food engiyasithanda isingisi surprise us. Hey, tabulation. So hayi. Ngithe ngifuna ukuseva yimina. Uthoko lo. Hey. Manje usizibanje njani? Hayi, njani? Uhlunga kunemali. Emuntoni. Hayi accountini ibalance ithi 50 rand umthathu uyavuka. Situation iyavuka. Sanani la. Nkabiyami la. Kaninda. Hayi wona namhlanje kuzikhupha kakhulu namhlanje. Sizo French fry. Amapheni. Yebo pelepela. Uzodla kanjani wena pelepela? Nix into yawunwa. Uthi inwaya kuphi useni? Mangimazi mina mfowethu yabona nje obudla nje abajwayelanga lezi zinto. Sekuyaluma isisu manje mfowethu yabona sekudlala ezininzi akajwayelanga ngo-French fry. Iqabe namathambo lawo. Ngeke izinja zase-restaurant isuthe ezakithi zizaqe. Lodla amathambo unqashi lutho la. Nesibakulaze kasiyami. So, yeah. Okay. Nithenga utshwala anifuthi nidla ama-ice. Utshwala. Yazi ukuthi le-ice lasesentini. Into ethi isentini iyabiza. Ne-ice le lesiyidlayo. Kalidolakale lokushini lasesentini. Cha Nkabiyami. Akulona i-ice le. Ice cube. Wakhumbuza u-actor wase-America u-Ice Cube sidla u-Ice Cube. Ngizwa kathi phethwe umchamo ke manje. Nkabiyami. Isisami siyakho. Sayochama. Ubona lo tshwala bento kuyachamisa. Hayi sichama la. Kuthi mesibuya sivule lo shampompo si celebrate. Ngiyabuya ngiphethwe umchamo. I hope they have to. Yo, the bill is a